Ngithi kumina usewuzala igeneration yakhe ayibona ide legazi. Iqhakaze kamnandi kulesibaya saseMzansi Magic kuzabalazo zibondwe kuvutha umlilo ngisho singekho isidingo denidi. Ngisho singekho isidingo denidi kuzolamula ude kingdom ukhakha ngaze kuchitheke igazi. Obani abazokhumbula ekhaya oRhythm City besahleli kwi-e.tv. Bashiyo dadwa bemakhaya beze bathola umshado bathi this is our perfect wedding. This is their perfect wedding. Sabahalalisela impela umuvango noGold Digger ngomshado wabomuhle kangaka. Yize opastor nabafundisi begospel gold bathi akasukumo uthi lo mshado ungaqhubeki. Kwathule kumzuzwane engekho sukumayo kodwa wonke umuntu belindele ukuthi asukume u7 Dilani isoka lokuqala likamuvango. Bese limathunzi ilanga selosithela. Opastor bashange emfishane bathi abelungu i-cutting edge. Babekhona impela abelungu baze bancoma umakoti bathi this is the bold and the beautiful. This is the bold and the beautiful. Ngiyamdabukela uRockville kwakuthiwa uzoshada noZone 14. Kodwa uZone 14 washiya emhlabeni ngonyaka ka2012. uZone 14 wenendodana igama lakuthiwa uNkaba. uNkaba wehlala eMzansi wethu kanti-ke nawe sewahamba emhlabeni. UNomabhadu lokushinga ibhayisikobhu uyena wesolakala ngokuthakatha lo mndeni. Wehleze egibela imfene yakhe okuthiwa uScandal. Babewugidela impela lo muzi kaRockville ubusuze waphenduka iRing of Lies. Lokho kwashiwo isangoma esikhulu uMr Greed and Desire. Lesangoma sabanikeza umuthi obuqinisa umuzi okuthiwa yisikizi. Ozaziwa bakule ndawo bathi kumele kuhlalwe phansi kuxoxiswane ngalobuthakathi obugcwele kule ndawo yase-SABC1. Ikhansela lakhona uMr Real Gobhoza wababiza abaphelela ngomningi babo labantu okuthiwa bayathakatha efuna bezogobhoza. Bavele bathi this is state of our lives. This is state of our lives. Wena ungenze njani kube wawuyikhansela ngoba ikhansela la ikhansela le ndaba lathi izobe ixoxo sokukhona bonke noma adults. Ngimbonge echaza ungangibizi ngomzansi for sure.